Kushaqwe impahla elinganisele kwizigidi ngezigidi kulowo ubengumeya wendawo yaseThekwini. Angiqale nje ngikubingelele ngikwamukele kule channel eMaswidi Media Production. Mina igama lami ngumxolisi Mvana kaDlomo. Uma ngabe ke uyaqala ukufika kule channel ukuthi ungenzele iqiniso lokuthi ucofa subscribe maqedwe bali video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Nganza kwethu esivuka ngazo nje namhlanje kusa ezithi ke kushaqwe impahla elinganiselwe ku25 million wamarandi kulowo obengumeya wasendaweni yaseThekwini uNkosazane Zandile Gumede ngamacala okukhwabanisa okanye ngamacala ecorruption. Umama ke Zandile Gumede obewaziwa ke njengomama okanye njengowesifazane othanda ke izinto esiphambili nezinto ke futhi ezinhle kakhulu. Uthathelwe ke imoto yakhe iSUV okuyimoto ebiza kakhulu, babili bathathu impela abantu ke abanaleyo moto lapha eMzansi Afrika. Waseke thathelwa ke nama mentions akhe kanye ke nemizi yakhe emibili ngoba kudala kwaseke bemzama bathi ke sebembamba ke bathi cho mama le mali ke oyishaqile iningi kakhulu, nathi ke sizobe sisikushaqela yona ke lempahla yakho ezisamba ke esingaka. Kanti ke nomphakathi awusalanga ngaphandle ubeke usuphawula kulolu daba. Omunye nje ephawula uthi ke ugiye kwaze kwacishe kwamila umlenze wesithathu, egiyiswa injabulo yokuthi ke uyafa ama taxis ngisho nezingane zakhe ayikwazi nokuthi ke ayifundise ngoNSFAS, ayikwazi ukuthola uNSFAS ngoba uhulumeni uthi mayibheka athola ukuthi ke lo muntu uhola ngaphezulu kwalesamba ke sibekwa uNSFAS. Uthi ke kodwa kuyafana ngoba naleyo mali akayitholayo idliwa ama taxis, lawo ama taxis bese idliwa ibona ke abantu ke abafana nabo ke oZandile Gumede. Ujabule kakhulu ke ethola ke lezi ndaba zokuthi egcineni usezeke wagwetshwa ngalendlela ukuthi ke aphucwe lesamba akaphucwe sona. Kanti ke nabeqembu lomkhonto wesizwe bayasho ukuthi hawu lona sesikade ke simkhuzile ukuthi engamkhankaseli lo Ramaphosa ngoba kuyothi egcineni bese ke bemlahlela le kude njengeshephisi. Nangempela ke sekuyenzeka ke lokhu njengamanje ke bajabule bayatsakadula njengamatsheketshe uqobo lawo. Nganza kwethu ngizolokhu nje ngulethele zona zonke ngesikhathi sikwezenzeke ngaso. Ngizocela kuwena ukuthi ungenzele iqiniso lokuthi ucofa subscribe ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba, siphinde sidibane kwivideo elandelayo. Ngiyabonga.